Umlingisi wazakhela igama emdlalweni imthunzini.com uBongani Madondo uzobonakala emdlalweni uZalo lapho azovala khona indawo kaAmos. Indawo kaAmos kulo mdlalo ibilingiswa nguErnest Msiba, manje oyingxenye yomdlalo iGomora. Isolezwe lithole ngomthombo walo ukuthi lo mlingisi uzobonakala maduze kulo mdlalo njengoba eseqalile ukuqopha. Kungenzeka abe yingxenye yabalingisi abasha abazobonakala njengoba kulo mdlalo sekuqalile futhi ukubhekwa kwezinkontileka zabalingisi abasha. Bekunomhlangano nje kuleli sonto, kuzotshelwa abalingisi ukuthi izinkontileka zabo zizobhekwa kabusha, abanye bazosala, abanye bazokhonjwa indlela, kuchaza umthombo wesolezwe. Kulo mdlalo u-Amos wayesigebengu esalutha uNosipho okuwunompilo maphumulo samfaka esidakamizweni. UNosipho wagcina esewumlutha wezidakamizwa, wagcina edayisa izidakamizwa zika-Amos nokwamholela ekutheni akwelete imali eningi. Kulo mdlalo u-Amos ubesedume ngetemu lakhe elithi Mr. Butepu. Ebuzwa umthombo ukuthi isikhala sikaSjava owakhishwa isigubhukane ukuqopha kulo mdlalo sizovalwa ngubani, uveze ukuthi ababhali bomdlalo baqhubeke nabakade bekhona. Akekho othathe isikhala esashiwa uSjava kulo mdlalo. Kuvele kwaqhutshekwa, kwaqoshwa, kwayiwa phambili, kuchaza umthombo. UNomfundo Zondo Western Glass uthe okwamanje ubengakezwa ngalo mlingisi ukuthi uzojoyina umdlalo kodwa uzobheka nababhali.